isimo laphana ngesikhathi abahlali baseNanda bevale umgwaqo bengafune lutho okudlulayo. Bathana uma bechaza bavumela imoto kahulumeni ekuyiyona ekuyi-ambulensi kanye-ke nemoto ekuyiyona ephethe isidumbu. Laphana-ke ngesikhathi bedelekela iy'mfuno zabo bathi ikakhulukazi lokhu kwakhiwa lo mgwaqo kodwa-ke awuphindanga wafakwa itiyela njengoba-ke sebefikile izintuli. Sabona kuphindanga ukuba kufuneka khona lo muzi njengamanje ubungela yena Mathilwa Xobo Ntombi zomqamela amehla abanye zibaqamela imali fazi ngangethu ngakuze kulapho uqala lanxa uthanda ukulongela upress subscribe button. Ividiyo eqoshwe Ayanda Msweli TV njengoba ubona-ke Ayanda Msweli laphana-ke ubengakafiki kubona kodwa-ke ubesezofika njengoba-ke ubebiziwe noma-ke ubebikeliwe uthi ufuna ukubika ngento-ke ayibonanga. Ngaphandle kokumosha isikhathi sakho mntana osekhaya asingene kuyona ividiyo uyizwele udaba oluphelele mayelana nalesi siteleka esisenanda. Africa my continent, Africa my home. Uyabona lana ke South Africa ngoba ngilana ungathathi ngokuthi mhlambe bekwenziwa ama-trench kuzokwakhiwa indlu foundation. Hayi asikho lapho. Sisesimweni seyimfuno. Mangithi ke imfuno kusuke kushiwo isimo esinjengalesi. Uma ngikhulunywa ukuthi ungabulali okukhona ngoba ufuna okungekho kusuke kushiwo isimo esinjengalesi. Uyabona njengamanje umgqibelo namhlanje ngithatha isikhathi sami ngoba le complaint ngizwile. Ngase ngithi ake ngize ngizobheka umgqibelo umhla kabani namhla ka-11 nomhla ka-10 mhla ka-11. Manje angithi ngifuna ukuyolalela ukuthi kwenzekalani. Ngizohamba phi na umsele na umgodi. Kusengonweni la lo mgwaqo M27 ngathi uzohlangana la no-P100 ubhekele eNdwedwe. Manje ke inkinga ke ngiyafuna ukuyobuka nokuyobalalela bala phezulu. Uhamba phi la? Hey amandla afakwe la. Hey madoda. Kodwa ke enye ikicomplain ke usiyayizwa. Kodwa singakusho nje emphakathini asithathe iconcept ye-march and march. Uyabona i-march and march? Bahambile bayawalka. Bayakhuluma. Umongameli uphumile office wakhuluma nabo. One lo. Number 2 abafowethu abase South Africa ngonke emthethweni kuyabonakala iprocess bayahamba. Ngalena ukuthi kube khona umuntu ozohlukunyezwa. Okusho ukuthini na nathi sisengakwenza la singahambi kanje. Kodwa kungcono kuthiwa asisuke siyoqhinqa emahhovisini. Be it akamasipala, be it we department sizoqhinqa khona sithi sifuna intuthuko. Masimba kanje umuntu ozolimala ithini iambulance izohamba phi? Amaphoyisa azohamba phi? Ezinye ke zezinto kodwa ke ake siyobuka ngale phezulu ukuthi umonakalo ungakanani. Vela bhuti omdala vela Mthombeni. Vela lokhu uzovela Mthombeni vela. Vela kuyonakala ngapha ngaseNanda ngonweni Ndwedwe ubhekele. Kuyonakala vela bhuti omdala. Sengifikile ngizokubhekela lokhu vela. Kuyaphetha ngempela manje. Lo msele lo namandla kakhulu manje ake sibone. Yabona ke sesobuka kumsebenzi wegejambazo ukuthi liyakwazi ukwenza lento elathi lekwazi ukuyenza. Sibone ukuthi kuzokwenzeka yini. Nyandeni ubuka kahle lento igejambazo lakho lelwanginika lona. Limba ngaphambili limbe ngemuva. Siboneke sifuna ukuya lapha siyolalela abantu bayakhala kodwa manje sebosebenza lona igejambazo. Awuthi sibo bewe la. Aus. Igejambazo. Akia TLP Kabula Maketa Ubopa stop and go. Akia asambeke man. Sambe nyande man. Sesamba ngempela nyande. Akia Ayivu. Oh, man. Kechambas.
bekuvala ukuthi kuze mina la kodwa ke sizothi umthetho wakho nithini into Kanti ithini le ngoma? Ithini le ngoma eculwa lapha? Hayi le ngoma ngizwa. Yazi bengayizwa kahle. Manini wabazalwane kanti le ngoma ithini? Hayi. Hawu. Kanti yami. Mopha! Ngicela ukubingelela abazalwane. Ngiyabingelela kakhulu. Umyalezo ufikile kwasho ukuthi umuntu bebophekile bexakeke kakhulu. Mase ngithi ngizothatha lelo suku langomgqibelo lesabatha. Cancel yonke into efuna bengiyayenza. Ngize sovela silalele ngoba into enkulu simele thina ukuthi siyindlebe le department. Lalele konke kuzokwenzeka la ngizokhambisa njengoba kunjalo. Njengoba ngizokufaka kuzobe kungahluziwe enkundleni zokuxhumana kunjalo bese ngiphinda futhi ngenza imizamo ukuthi sibonane nobhuti omdala ukuthi abantu bathe nami ngifikile ngabona. Asixolise nje lapho ukuthi kuthatha isikhathi ukuthi ngize ngifike ngoba kuyefuna makunomsindo onje. Mina ngifuna kube isocial lokuqala elizofika lizolalela ukuthi ithini into. Yes. Ilokho nje bafowethu nodadewethu nomama obaba angixolise kulelo nje kuqala ukuthi umuntu uthatha isikhathi abantu be frustrated kuze siyixoxa kahle ke bese ngiyazi ukuthi
sikhala ngani kuno sikhala ngani ubani sizokhuluma naye ngifake nansi imic atshela ubhuti omdala ukuthi ubhuti omdala nansi into esikhala ngayo sekuyisikhathi esingaka futhi isikhala ngayo ayenzeki woza pholo uyamse straight uyitshela mina uyitshela umuntu ophathiswe umnyango ukuthi bhuti omdala nansi into sekuyisikhathi esingaka sikhala ngokuthi sesithatha lesi sinqumo sisithathiswa u1 no2 no3 siyabonga baba uMsweli ukuthi ufike phakathi kwesizwe sasemaqadeni yeah noma ikhona into ebisithi asikwazi ukukhuluma nomuntu singamaqadi induna zenkosi zingekho phakathi kwethu ngoba sewufikile nazo asazi ukuthi zitshelekile yini ngendlela baba uMsweli akuyona icontent leyenzeka la yes akuyona into eqalayo kwenzeka into yeminyaka Bhuti omdala esikhala ngako siwumphakathi wesizwe samaqadi kuwadi 3 ku-P100 Road kumgwaqo obuye ubizwe ngomzonjane Road yes okuyinkosi yamaqadi engaphambili kwale khona yes sekuyiminyaka eminingi itiyela elaliqhamuka ngala liphela nje la Msweli itiyela lethu yes alibange lisakwazi ukuqhubeka liyoxhumeka lapha ya lihlangana naleli indawo ekuthiwa kaMthetho oh yes yes sekuyiminyaka mhlawumbe I think 2016 kusukela lapho ayikho into eyenzakalayo neqhubekalayo esifisa ukuzwa ke nokukwazi ukuthi kuyona yonke leminyaka bekwenzakalani yes kuze kube imanje kwenzakalani kuzokwenzakalani futhi ngalezi intuli esesikhume sesikhathele kusukela ngomsomluko yes sibambile ngicabanga ukuthi asizona izingane kuphela la uyasibona sinomama abadala obaba abadala abashiya imizi yabo yes abanye babhizi ngizoyibeka nje ngicacise futhi bhuti omdala usho kanjalo yes ayikho ipolitical party ihamba phambili alikho iqeqebana noma idlanzana yes labantu abahamba phambili yes umphakathi lo yes umphakathi lo akekho uhamba phambili akekho ilidayo lento eyenzakalayo la umphakathi udiniwe kakhulu sekuyisikhathi eside sesicela isixazululo yes sicela inqubekela phambili yilo ke sikucelayo siwumphakathi yes yebo okusho ukuthi njoba kuvalwe la yebo umuntu osuka la akakwazi ukuya ngapha cha akakwazi osuka ngale eyangapha akakwazi ukuhamba bahamba ngeenyawo ayikho imoto esivumela ukuthi idlule la ngaphandle kwemoto kagesi yes ngaphandle kweambulance yes ngaphandle kwemoto eyolanda noma ebuyisela umzimba le siyayivulela idlule yes kodwa i-public transport cha asivumeli ukuthi idlule oh konje ne-public transport angithi abantu amabhasi yebo abantu abalana basebenza eThekwini noma baya ngaseThekwini noma baya ePine Town yebo okusho ukuthi ke ozokwazi ukuthi ayithole umuntu ozobe esuka phi kulolu hlangothi eyale wasemzinyathi kuphela yebo abantu bala nabeyindawo ezingala yes izizwe nje ezingala behla lapha kaMthetho bahambe ngonyawo baze bayofika emakhaya and enye into
baba Msweli njengoba sila asona amaphara Yes. ayikho inkunzi ke yabanjwa la ayikho imoto eke yalinyazwa la Yes. akekho umuntu oyithola ehlukumezekile ohamba ngeinyawo la oshiwe itekisi ngale Yes. into esifunayo sifuna ubulungiswa Ulungiswa. sifuna iqiniso sifuna ukuhlala etiyeleni Yes. singabahlali base South Africa siyavota sinamalungelo fanele sazi sesibe kobala ke manje baba Msweli asafune komiti elizosimela Yes. ayingabi khona into efihlwayo Yes. abezayo abafike bawutshela umphakathi basitshela isizwe ukuthi kusuka la kuzokwenzeka kanje asilifuni idlanzana ekuzothiwa lizohamba liyokhuluma nedepartment sesikhathele abile khona amakomiti ngaphambili Yes. asiwazi ukuthi aphele laphi Yes. ayikazi ibe khona inqubekela phambili yalawo makomiti yonke into ayihlala obala emphakathini wakithi Yes. kunjalo baba Okusho ukuthi mhlambe ke into esingayikhuluma ngifuna futhi elithi ubani enimdinga ukuthi ezila azokhuluma nani. baba Msweli sesidinga uMEC kanye Yes. nonobhala okanye nosekela wakhe Yes. asabadinga abantu abathi bathunyiwe Yes. asibathatha abantu abathi bathunyiwe asisidingi isithunywa la asithunyiwe thina njengoba sila Yes. sizocela esikucelayo uMEC siyamdinga azoyiphendulela ukuthi sihlaleleni kulolu gwadule isikhathele mide iminyaka inhliziyo zibhlungu siyabona eindaweni indawo ziyathuthuka yonke into ihamba kahle Yes. kodwa kuthina sikhathele sifuna itiyela Ekhona nje inkontra ke yaba lapho ugandakana abafica la. After 2016 nama truck ayi lapho kwabuye kwenzekalani ngani? Angeke ngiyiphendule leyo angiyazi ukube ngiyayazi ngabe ngiyayiphendula sayibona ngamehlo nje ukuthi yini eyenza ukuthi leyo contract ibuyele emumva hayi asazi somphakathi Yes. and uma elinye iphutha abalenzayo uma befika kulesizwe noma kulomphakathi Yes. bafika njengabantu abaqalayo ukufika emphakathini ibe yake yabakhona mhlambe imhlangano no department Yes. kodwa uma befika kuthina bafika njengabantu nje abaqalayo abangakaze basibone abangazi ukuthi kwenzakalani Yes. yebo Ngicabanga ukuthi ke ngoba kumnandi ngoba ivideo le akuyona into ukuthi manje ngiphethe incwadi ungahamba uyishintshe but omdala nansi inkulumo iqondile ayidingi utoliwa izoza njengoba injalo futhi akukho ayedithiwe iqondele nje inkulumo eya straight ukuthi umphakathi ola njengamanje uthi udinga ubhuti omdala ezela azokhuluma nabo abatshela ukuthi imiphi into ngicabanga ukuthi imi kanjalo. yebo Siyabonga kakhulu. Mina awulokhu ungakwenza nangocingo angizobe ngikhuluma naye ngizomtshela ukuthi ngimtholile mina face face mangamthola futhi angazi ukuthi kuzokwenziwa yini ngoba uthi ngingamtholi bafuna ngimthole mina phela sengiyathunya le bengizobheka mina ukuvele komgwaqo ngoba ngichaza ukuthi into ebengibambile eminye imisebenzi bengibambile ngoba ngisuka kuyisabatha nje imina ngizobheka ukuze ngikhulume from information entweni engiyaziyo uyabona ngoba ngesikhathi ngiyenza ama-update kwi-page lami ekseni ku-Facebook ngiyayenza i-traffic lapha abanye bakwazi ukungena abanye bakwazi ukungena ukhona kodwa umuntu oshilo wathi lo mgwaqo P100 isima sikho right ngase ngithi ngiyakholelwa ekutheni ngihambe ngiyobona ngoba lento yokukhuluma abantu baningi kuye befuna ukufeza inhloso zabo ngezinye izinto kodwa abantu bekhuluma iqiniso uzowabuya kabili lo muntu wathi bamsweni ngicela uyobheka uP100 mina ngiza la ngento engiyibona ku Facebook wami andamsweli ipage lami andamsweli TV ilapho engizama ukuthi ke ngilalele khona kodwa bese ngiyeza angikholelwa ekutheni ngilalele ngisho into engingayazi uba sengiyazi kanje sengizoyikhuluma futhi sine emphasis sengigcizelela la kuyena uMthombeni ngiyacabanga futhi spokesperson ngizokhuluma namasuka la ukuthi ndoda aniphuthume leyanto ngiyazi ukuthi namhlanje ngicabanga ukuthi usemncwabeni le kuphenquthu la kushona khona ubaba Mahlaba
Dr. Mahlaba ngiyacabanga ukuthi bangapha kodwa phela azokulala emngcwabeni funa mayibuya ngemva yabo cha kulalwe emngcwabeni nje akala kuyabuya yes cha ilokho bazalwane ngiphendula impendulo kababa ukuthi owami umsebenzi kakhulu kusangakhona nokuthi ngibuye kufanele ukuthi enkundleni zami zokuxhumana ningene kuzona okay asingene ku Facebook wami yabona sisebenza nibo ukuthi umsweli uyenzile ku Facebook uyenzile balibuka ipage lami kwa transport mina ufuna ngifake enkundleni zami zokuxhumana bese ngiyafona uma ngayanga physically ilokho sizokwazi ukusho la sibone la sizokwazi ukuthi sibone la enkundleni ukuthi bese niyakhomenta futhi nikhomente ku Facebook ngoba ngizoyifaka nje ubinjalo bengicabanga ukuthi mase ngibuyela emuva bazalwane akulento sifuna ukuyenza ndawonye becala ukuthi mase ngibuyela emuva ngoba ngiqale ukwenza ama video la mawuqala la udlula la bese ngifuna ukwenza konke ngize ngiyofika le emzinyati ngihlanganise niyibone yonke bese siyakhomenta khona bese ke yini lokhu kufakwa i-department i-personal department ucollaborate umsebenzi wakhe lobuka nasa ayazi ukuthi bafundile buka nje collaboration uvela kumuntu ongaka yabo into azoyenza uzothatha bese etagga ini i-personal department must comment athina esine access yama social media ku Facebook sonke sizo commenta khona okusho ukuthini u-first step sobe sesubonga ukuthi cha umsolo ufikile washo sengizothi ke uma ozonginikeza inamba khona ade ngikhuluma naye khona umuntu engikhuluma naye ade ngifonela yes sizokhuluma ngisho ukuthi cha sengithola usibani what lokho ngizokwenza angiboni inkinga phela wami umsebenzi ukubheka la bese ke ngisho kuhamba kahle mangahambi kahle futhi ngisho ukuthi akuhambi kahle kuphela ngoba ngifuna mina umuntu izihambele inkulumo mina ngifike nje sengizithunywa ukuthi nakho kwenzekile yilokho bazalwane esizokwenza njengamanje ngiyabonga kakhulu yebo sitshenele ndaba ezoxhumana nabo yebo ukuthi njengoba usifice la nangamzwane befika bazonifica la anigodlobo ufakazi nawo nanti iqhoba lomlilo hayi akushiswe intambo lapha kukhishwe ikhopha la ubuhlungu babantu lo akuyona ikhopha ukuthi mhlambe kuhlutshulwa ikhopha akuhlutshwa akuhlutshulwa mangithi ke bakithi i-tile bhazumetshisa kwavuleka ifa online kusuke kusho into nje ngisuke ngikhuluma izulu sami lesengizikhandayo bakithi kuze besheshe bezwe abantu uma masikhuluma ngezimfuno sikhuluma ngama demands abantu izimfuno ithayi libhazumetshiso yavuleka ifire online angithi umlilo lo ukuphi usemgwaqweni angithi yabo usemgwaqweni okusho ukuthini hambela kude njengelanga lasebusika sekuyini ke manje hambe ngoKhokhoba road ungamseza la umphakathi lo ufuna izimfuno zawo ukuthi lo mgwaqo bafuna ukubona ufakwe itiyela bawufuna kubani kubhuti omdala abanye bazothi MEC uduma mina ngizothi ubhuti omdala isikhathi siqonde kuwena ngqo lo mlilo lo wakho lo wathi bawubaselona nomlilo akuya